Ubungakwazi ukuthi ngane Amaqhawe bese ngenxa ethi ushonile. Hayibo, Dile usubenze njani? Kanti ungamsakhathazeka amakhelwane. Ngibe ukuzwe nje ngale nkinga ekuvelele, angaba ngisaphulisa amaseko. Ngivele ngasathi ucingo ngamazisa ngayo yonke lento. Engicabanga usendleleni nje kumanje sikhuluma. Ngiyabonga kakhulu into ngaphela ngibengisamfonele mina lamucingo ngalo. Wena hamba kanjani ephasi kwabhilonkosi? Hayi, siyazama nje, sayiqhubha. Wena noPhakamani hamba kanjani? Angazi kahle. Hayi ke baba umpeleze nawe uyazi ukuthi uthini usifaka nendlela uyithola. Thela lela phuma nqama. Phuma. Yabona mangithe ngiyafika lapha akukho ama office bengaphelelwa amandla. Kanjani kantoni bungachumani nalabantu? Ngiyakubona ukuthi usufuna ukulahla ithemba. Lalela ngofana uma nawe uyacabanga ukuthi awuyenza khona ngiyayenza ngaphinde ngiphenduke ungizimbiza manje uyika khona ngiphenduke Ngena. Hayi bantu yasihlangana yini? Njani indlela umuso abagcwele ipoka iphosana ezikhuluma ngazo ahlangana hawu Makungathenga manje sephi isipoti khuluma ngaso Nginesiqiniseko sokuthi yasangana ngempela wena lokho isiponsana lesi umuntu esifazane umuntu wesilisa Hayi cha nkosikazi akuyona le ndlela ocabanga ngayo akuyona yini baba msangana umuntu lenwenzayo nazo futhi kushoniwe la ekhaya kodwa ibhizinisi nibange into engena emsebenzi engabe nokusiza into ezonakelela ekhaya cha mina angenzanga lutho awenzanga lutho vele angithi ukwazi ukuthatha imali yami ugcina uhambe nawe uyephuza utshwala ubheme ngawugwayi lapha ebhamshela nezingane nabafana balaya bonakele nidli ungangayo yebo nami nkosikazi bengithi ngiyizama ukulungisa yona ubuthi ulungisa ini ke wena baba ngoba phela nawe ungishiye ngedwa ngihlangene wena nengane igula ungekho uhlela uthi ngothi ubhizinisi izinto zakho zokonakala yazi ukuthini into efanele ngabe siyenza la ekhaya ukuthi silungiselele umncwabo sigcobe isingcwabo ingane ngezizotha nangenhlonipho kuphela hayi indaba yokubanga umsindo Morning, Lwandle. Just wanted to check up on you after yesterday. Please, ungasikhathazi ngendaba ye-training nangoPhakamani. I will deal with him. Have a good day.
Hayibo, yiwaphi umuntu ekusenzisile ngisayiqeda nje? Hayi ngiyakhethe khona into eyincane ngisoyilungisa. Izinto zamantombazane. Hayibo awukahle lezinto zamantombazane ke staff. Angithi bonakala ku-girls staff abenza ukuthi ngingaphasi esikoleni bese ngikhulene bancane. Kodwa-ke angisho lutho. Umuntu uzazi yena. Salam, apa mau ke kampus? Jabulile, ngabe mau ke kampus? Konke kuhamba kahle. Ukuthi nje kahle izinto zihambe kahle. Zonke izinto zami ziyabheka. Unganiwona noma Nokuthula. Inathi siyeke indaba zangu ngoba sisindisile. Manje uzazi kanjani ngingobhekene nayo? Yabona Lwandle, ngicela ungaqali. Mina nawe siyazi ukuthi lezangoma zeli liyeqamba manga. Kuzomela siphinde lapha ngoba sesisiza lapha nalapha. Awu, suphuma khona ngane yami wasiza Ntombi ngoba phela kufanele impela kuye khona kaMangobese. Noma mina ke ngidlulile ngakhona kodwa ngidlule ngaphandle nginanga khona. Ngoba phela uyafuna ukubheka kwabuke phela njengezulu lesefisini esinjalo kodwa yena ugwala ukhona ekhaya. Mangizokulandiseka indaba zabantu singakhulumi nje ngogwala ngoba uyangicika. Useyakhombisa amadoda ngempela sejwayele ukuthi ayishingana ngazondli. Hawu ngane yami. Lento yayindala nakuthina yenzeka leyo. Amadoda azalise ashiye ingane angazondli futhi. Kodwa sasibekezela khona kunjalo. I-21st century phela le izinto ejikile. Kazi nihlangene ngani la ngendaba zabantu? Oh, elimini kancane. Ha, Matric, yophasa ngenhlanhla la. Ngithi Nkosi ngicela ngithathele lokho konke engakwenza. Ngifuna namanje uzongizama. Ngiyabona Nkosi ukuthi iphasti yami iyangilandela. Ngicela ungenelele kukho konke okwenzakala njengamanje. Phakamani uzokhuluma noma uzogqolozela nje kanje. Khaya kumele ngiye khona so get to the point. Khethiwe mina ngisana ukwenzani isinto usilile. Wazi kahle ukuthi izinto zinjenje phakathi kwethu ngencane. Zinjani izinto phakathi kwethu? Khuluma phela ngoba mina ngazi ukukhuluma ngani. Ngazi noma yasazi ukuthi ufuna nini empilweni. Zolo lokhu mina nobe si right sijabulele. Yakho ngoba nakho usuthola manje isikhala evasithi mina ngisese high school. Hayi ke, usiwanga la. Nani Khethiwe mhlawumbe Phakamani. Ngicela uyeke isikhwele bathi. Ngoba phakathi kwami nawe ngeke uze kwenze futhi. Wena nje into ekumele ngabe uyayenza ukuthi ufocus emjikweni. Oh, focus Matric. Wena wenzeni? Ubheka abantu abane-status esiphezulu. Khethiwe ngikhuluma nawe manje yakho. Phakamani mina ngeke ngizophumela lalela nawe. Kulolu umndedemela la engathi uqaqoqo. Hamba ohluza kahle ingqondo yakho ukuye kuthina. Khethiwe.
sendo sami. Awunokuthula. Indaba. Bonginkosi kumele sikhulume. Yo. Ngabe sengenzeni. Angisibhekile sesifazana ukhuluma nje izinto zisengahamba indaba. Bonginkosi, awu sangithanda. Hawu. Come on baby wami yazi nje singathanda. Yini manje? Ngibuze kanje. Bonginkosi. Yazi samanye amantombazana ayiziba la kodwa mina ngeke ngize ngikwazi. Bonginkosi ngiphuma eclinic. Ya, ngikhuleka. Manje zama ungitshelana. And yonke lento yenzeke nini wayevele wena usuvele wagijimela eclinic. Cha phela uzongathethe sengathi iphutha lami ngedwa leli. Besisoba yithula sijabulisa. Ensonke besazi ukuthi lento lesenza izoba nemphumela. Lo mphumela lo izosifaka enkingeni enkulu futhi. Ya ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi ukuthi nami ngisadidekile ukuthi manje masuka la siyena. And vele mina wayi inkinga ngani inkinga engaka nje. Yazi ngomle isiqhamuko necebo futhi sizokusebenza ngaphambi kokwenza sibonakala. Ngitsele ngemasho njalo ngoba nawe uyazi ukuthi umama angasatholi ukuthi ngikhulele. Ngangixosha lapha kwakhe, angibeka ucelembe ebusweni ngapha kubaba wakhe uhlanyela ziwayo. Wena unangisho imali nje ogeza umuzo sekhaya. Lapho ngibhekene nometric. Ngiyakwazi lokho ngiyakwazi. Manje ngicatha ngiyibona zonke lezi zinto esibhekene nazo. Wena phela nami ngicabanga ukuthi kwenza kanjani. And ukuthi ngiyazi imindeni yethu bawuthu ayizwa nje into endodana. Yazi nalo mina icebo. Ngicabanga ukuthi kumele uthole indoda enemali. Yazi udakiwe Bonginkosi. Wena ngathi ungikhohlisa ngoba usho kubani manje udakiwe. Mina ngizama ukusiza wena la. Mina ngiyazi imali ilungisa zonke izinto ezonale. Manje makutholakala ukuthi wena uthandana lezi umithiso umuntu oyisiqhuma mesizeni la. Uzokwazi ukuthi yonke into ikhave kahle ngebe zikhuluma nakho. Phela Bonginkosi ngeke ngize ngiyenze lento mina. Uzowenza njani ke? Tshela mina ngento ngesilomkhulu. Abortion ngizoyikhipha mina lengane ngabona. Kahle dineo. Yini ufuna ukubhikizela umuzi wami ngempela? Hawu. Baba, phela ngidinga usizo lakho ngempela. Wena yedwa ongangisiza kule nkinga enginayo ngidinga imadlana encane. Nampo angibazi abantu asifazana babanjani. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ngishonelwe ingane nawe uzongifuna imali. Yona leyo mali ufuna ukuyenzani? Baba, kuzomela ngihambe ngokukhulu ukusheshsha lokho. Kunezinto engimele ngiyilungise. Ngale kwalokho kuzokanaka lokuningi ngempela. Uyasangana la wena lekhanda lapho. Yini manje uzokona ngathi? Awuboni ngani mangabe uhamba ungabikho nasemgqabeni uzonika abantu izathu zokusona. Baba umphephetho ikabili le. Phatha ukuthi uyanginika le mali noma cha. Ngeke phela kulongcingana nawe. Yini uzokwenzani? Kuyoba nini wena njalo wena ulokhu ngisabisa ukuthi uzobhekisa umuzi wami. Futhi ubani ongavuma ukugana wena njengoba usonjena nje. Kahle wena. Angifune kushada vele mina. Futhi wena ke nalesithembu sakho nje vele singalungile. Ngicela ukuthi singasokelani kahle. Phela yehlisiwe into nayo. Uzothini uma kukhona umuntu osizwayo usibona la. Yabona nje ungiqaba nje unginika le mali. Basazozwa likhulu. Baphinde bebone likhulu. Ngicela ungisheshiseleke isikhathi siyangishiya ngibele ngibambe itekisi lokuqala sisebenza sokubonakala. Lungile phela kodwa imali enginayo la u200 kuphela nje imali enginayo. Iyona kuphela imali enginayo. Mphephetho. Baba. Yini uyasangana naye? Baba Mphephetho. Yini? Uyaphila. Nawe usaphila. Uyahlanyana. Uyahlanyana. Sembeni mfethu. Awazi ukuthi uthoye sekushiya nje ecabanga ukuthi uzokhulisa obani. Nenyoka mazi ukuthi yena wayicabangani. Engifika nje isebe hambe zale shela abanye abantu.